Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel for new here. Please subscribe before the end of the video for signing. Thank you for love and support. I appreciate you. Bengifisa ukwenza le video ngendlela ezozwakala, but ngiyazi umuntu mayikhuluma uyazwakala kwabanye akazwakali. So sikhuluma ngo DJ Zinhle, Maga Kairo, Maga Asante oshadile no Moda bonke abamazi ku Black Motion manje useyedwa. So siyakwazi ukwenzakalile kubhlungu indaba aka uDJ Zinhle unomntwana no aka. Ngifuna ukubuza lo mbuzo because kunento engilahlayo and indlela engilahla ngayo izenza ngiyibuza ukuthi abantu mabehlonipha amasiko ngalendlela abashoyo ukuthi bahlonipha amasiko ngayo noma balandela amasiko pho yingani eSouth Africa, because sonke siphila eSouth Africa and le video le ngiyenza ngalendlela engibuka ngayo. uDJ Zinhle ucriticize abantu abaningi ngokuthi ube umama ophelezele ingane kwi-memorial service ka aka yokubaba womntwana eshadile noma esengasekho ebesengasekho empilweni ka aka. Ngizokhuluma ngayo iculture, ngikhulume ngesenzo sa DJ Zinhle mase ngiba nalo mbuzo ukuthi kanti iculture le eqhakambiswa abantu ba-selective na makuziwa kuzinto abazihlonipha ngeculture nezinto abathi zijulile, because nginokubheka isikhathi esiningi abantu mabezositshela ngeculture kusuke kube khona indawo etoxic. Ngizocela ukukunika isithombe sento eyenzakalile. U-aka uye eDurban, maye eDurban wadutshulwa ngaphandle la bebedlela khona nabangani. Ifamily yakhe ise Cape Town enye ise Johannesburg. Kwaba nalezi indaba zagcwala ku social media. Umntwana lo kaZinhle una 7 iminyaka. Kwagcwala ku social media abantu njengabantu, because angibali ukuthi mhlambe umjojo kangakanani nento othi uyayazi. Mawumuntu ibe khona lento yokuthi kubhlungu ukubona umuntu edutshulwa kanje elale phansi kugobhoza igazi. Le video igcwele ku social media and mayigcwele ku social media baningi abantu abayisherayo. Wonke umuntu acabanga ukuthi ifamily izothini. Kwaba nabanye abathi mhlawumbe akusile iqiniso umuntu ofana no aka yaziwa ke South Africa, dala enza umculo udumile waze waphuma nangaphandle mayiperforma ubephatha iflag lase South Africa. Mhlambe lokho kuthinta abantu kakhulu because bayamazi aka ngendlela ezahlukahlukene. Abanye ke baze ngaye okunye kwi-memorial service. Sizokhuluma nge-memorial service. So mawuvela ukuthi aka udutshulwe kanjena, edutshula eThekwini, edutshulwa kwaphela lapho kunomntwana ona 7 oyingana aka, and u-aka ube present empilweni yengane kusukela emncane. uKairo ubaba wakho uyamazi kuze kube yimanje. Last year bona labantu abagxeka uDJ Zinhle babemgxeka futhi bethi uhambe waya kwi-birthday celebration ya Kairo no aka. Awome ngikutshele ukuthi kubantu abadala kwenzakalani mayelahlekelwa umzali. Ngichazele nje because i-COVID ke yasiphazamisa abantu abaningi badlulelwa abazali besibona. Mina ngaze ngayeka iTikTok because yayingiphazamisa lento ukuthi ngibona abantu beveza ukuthi uma ubaba kanjalo. So angazi uma ucabanga umntwana ona 7 lento uzoyithatha kanjani and uyothatha isikhathi esingakanani sidlule ngaphandle kokudlula emhlabeni. Indlela okwenzeke ngayo kubhlungu. Ngaphezulu kwalokho lama video asabelele ku social media. uDJ Zinhle ayikho enye option abe nayo ngaphandle ukuthi abe present for ingane ngesikhathi imdinga. uDJ Zinhle nohusband
wakhe bayazazi izinto abavumelana ngazo nezinto azomsupport-a kuzona because bala abakhona ngoba bakhethene. Manje iyangimangalisa lento noma iyangithusa ukuthi kuyona yonke le buhlungu abantu benza ngathi ayenzeki, bazonaka ukuthi uZinhle ushadile kodwa unake indaba ka-AKA. uZinhle ushadile kodwa uphosta u-AKA. Ku-social media abanye abantu benza kakhulu izinto zamabhizinisi. Nakhona ukuthi kuyapostwa into ya-48 hours, ya-72 hours, ayisho ukuthi le epostiwe even ngaba inyanga noma kube unyaka wonke, sengiya-estimate uposta unyaka wonke. Yinto le evela mawuhambe wayoklikha kwifoni le yepost isithombe. Angazi ukuthi-ke mawubona isithombe usi-interpret-a kanjani, kodwa kunempilo yomntwana esi-affectekile forever because akazubuya lo baba AKA ezosho lezi zinto ade ezisho enganeni. Akazubuya lo baba AKA nge-birthday celebration yengane abe khona ayithengele ikhekhe enze zonke lezi zinto azikhona. So ngalesikhathi kuwumzuzu onzima because kwi-memorial service kunabantu abahlukene abazi u-AKA ngendlela ezahlukene, abathintekile ngendaba ka-AKA, abazokhuluma le ndaba nobuhlungu abadlula kubo nejeni yabo no-AKA. Ngala kune-family ka-AKA esitshela ingane ukuthi ubaba uhambile uyohlala noNkulunkulu ezulwini. Mhlampe bebe ne-story esizozwakala enganeni. Ngaleya kwe-memorial service kunabanye abantu abazothi le esidlula kuyo inzima besicela ukuthi u-government asilekelele or sicela ukuthi livele iqiniso. Uyayibona ukuthi tough kangakanani lento? Inzima. Ngiyabona abantu bathi bekufanele kube khona ugogo, kodwa ngesikhathi zishiyana iy'nkulumo because abekhona ama-speakers amaningi ekhuluma ngo-AKA. Kunomntwana ona-7 kumele ukuthi ukhona la phakathi, uyazizwa lezi zinto ay'khulumayo, indlela aprocessa ngayo izinto kuba fresh ngaleso sikhathi ukuthi ubaba akekho, nangomunye uyakhala, nangomunye uyakhala, ama-speaker abekhona. Ngalesikhathi ezubuhlungu uZinhle ukhona eduzane kuwumama walengane. Mhlampe-ke if i-culture ijulile, ihlonishwa, bengeke kube ukuthi nihlangana ku-social media ngoba nizo-criticize u-DJ Zinhle. Mayihlonishwa le culture, sengibala bonke abathi according to our culture. Akubukeki ukuthi niyakulandela ukuthi according to our culture because ama-reports esiwatholayo ngaleli zwe lethu ayashaqisa. Kuma-province onke ala e-South Africa izinto ezenziwayo ingabo yibona labantu abasathi according to our culture because angikwazi ukuthi la okwenzeka mhlampe ngithi isimo vele engeke size siqondwe abantu abaningi ebesi-understand. Ku-right lokho ukuthi vele ngeke nisi-understand ngoba impilo le ka-DJ Zinhle angeke uzuze u-understand ngempela. Umuntu nomuntu unejeni yakhe. Into engimangazayo ukuthi mangizothiwa according to our culture, yiziphi lezi zinto enithi manihlala phansi ngithi lezi according to our culture niyazilandela and kuyiqiniso lokhu kuyasebenza because eSouth Africa usuku nosuku sivuka sizizwe ngathi kwavela into yokuthi siyabantu, ubuntu ayikho, kodwa kunabantu abazobhikisha la ku-social media bethi babhikishela into futhi engahlangeni nabengaku-understand. Ikuphi la enima khona ngeqiniso nithi amasiko ethu, isiko ethu uzosidida? Athina ngeke u-DJ Zinhle asidide. Futhi ukubeka u-DJ Zinhle ngempela bekuthi nimbeka ukuthi uyi-role model yethu, ngabe sikude nathi ngempilo ngoba shothi animazi u-DJ Zinhle. Nithatha la senifuna ukuthi nizofaka okubi because
I-memorial service ka-AKA beyi-peaceful. Asibonanga laphayana kushawana kukhona mhlampe omunye sibonayo ukuthi bamnikeza i-cold shoulder, akukho. Nokuba bekuyisimo esimuncu esibahlanganisile because u-AKA akabuyi. Naleyo nto futhi inzima ukuthi ngempela izwakala ukuthi akabuyi. Kodwa le ya-memorial service ziningi izinto esiyithathile ezi-positive, ezinhle, ezingaba ama-lessons. But lo social media onikezwa noma ubani izwi, abantu bafuna ukuzogxeka u-DJ Zinhle ngalesikhathi engayidingi le drama, ngalesikhathi engadingi lokhu kukhohlakala, because kimi kukukhohlakala. Ungakusho nje ubhalansi ukuthi according to our culture, usho. Mina ngiyangibona la ku-social media kukhala abantu abadala esho ukuthi ukube ubaba usekhona, ukube uma usekhona, because ukulahlekelwa umzali yinto ebuhlungu engalinganiseki nalutho, kodwa abantu bayafunda ukuphila nakho. Angazi uma uthi umntwana ona-7 bekufanele ephelezelwe ugogo. Simbonile uKairo ukhale wabheka ugogo wakhe, wahaka ugogo wakhe, wajika wabuyela ku-DJ Zinhle. Ngizokukhombisa leyo clip. Futhi labantu abagxeka u-DJ Zinhle abantu futhi ababezophinde bemgxeke noma engayanga, befike ney'tori zokuthi ujabulile. Ekuhlonipheni i-culture nokuziqhenya nge-culture, phinde uqonde ukuthi sizophuma endaweni efanayo kodwa asisoze saphila ngokufana. Kunabantu abazoba 100% streets noma bebe 100% ukulandela i-culture. Kunabantu abangazuyisebenzisa leyo ngoba ayibasebenzeli. Umuntu nomuntu uzoba neyakhe indlela ayikhethayo ukuthi mina ngizophila kanje because la kufanele ngiye khona, fanele ngihambe la ukuze ngifike. Sesikudebate, sikukhuluma because ey'ndabeni zosaziwayo sikhona ngoba bayifake ku-social media, kodwa lelo qiniso lelo. Nanokuthi-ke le yethu sengiyakwe yethu because ngizwa mangikhuluma ngumZulu, kuyaye kungangiphathi kahle noma ngingakuzwa kahle ukuthi njalo uma abantu bezoqhakambisa i-culture le yakaZulu baye bebe nento yokuthi amabhadi, isha, idlozi. Ngisuke ngingasazi ukuthi kwenziwa yini, noma lezi zinto enaye nithi manyenza ama-research noma nibuyele emuva kuvela izinto ey'njalo. Uma kunjalo-ke mina ngicela ukuphuma eceleni, because le yokuthi sizoba nogogo nomkhulu abahlezi beredi ukuthi besiphanishe, abafani, asifanani. Abethu ogogo nomkhulu basikhombisa uthando besaphila. Angiboni ukuthi mase bengasekho phambi kwethu bayofuna ukuthi siphile impilo ezoba buhlungu, bayofuna ukuthi singajabuli ngoba sesiphume emgqeni. Ngiyazi ukuthi mhlampe omunye ngeke sangizwe. Ngisho ukuthi laba ababona u-DJ Zinhle bathi le nto ayenzayo uzozenzela amasho. Uyambona kodwa ukuthi u-DJ Zinhle ukuphi? Noma khona usuke wa-research ukuthi kanti ubani u-DJ Zinhle? Buyela emuva sithando sami, buyela emuva uzomthola u-DJ Zinhle ukuthi usukaphi, ukuphi, uyaphi. Khona-ke angeke akungithusi ukubabaza kwabantu nokushaqeka kwabantu. Isikhathi esiningi sekunomalazwe lezi zinto ezibhedayo. Obaba bey'ngane bashiya iy'ngane abay'khulisi, o-mother-in-law abangabathandi, omakoti bakwabo. Ku-toxic, kugcine selento seyiba normal. Manje mase kubonakala okuhlukile kufanele kufunwe lokhu okuphi. Before uba namazwi amaningi o-DJ Zinhle, unayena unkosikazi? Ngoba umuntu ezothi mina wami unkosikazi unayena? Ukhona?
Sisikhulume ngento esiyaziyo.